uNkulunkulu kumele unikele ngentando yakho. Inkinga yethu ukuthi intando yethu iyaphila. Uma ufunda Galatia chapter 2 verse number 20. Uthi uPaul I am crucified with Christ. Uthi ngibetheliwe, ngihlatsheliwe kanye naye uKristu. Athi nevertheless, athi ngiyaphila nje la emzimbeni kodwa mina ngifile. Inkinga yabazalwane siyaphila. Yingakho saba ibandla lakho uthi mina thina umuntu uthanda ngeke akwenze lokho. Because we are still alive to our will. But I beg the men of God that makes this church with it, even a church without any boundaries. Sibanga intando yethu isaphila. Umusa kaNkulunkulu ufile kodwa uvinjwe intando yakho. Ngoba abazalwane. Sibanga. Esenze zabantu ezikubabeka sibengaphenga ukuthokozela isizwe. Ukusindiswa is not about ukungahlabeli, it's not about ngakhothana. Kodwa nje insindiswa Kristu ephila kuyo. Ngizosho into ke manje okwamele ngiyichaze abantu eqala. Ngathi mangisindiswa angona. Inceke yakufundisa yadaloza nazo. Zakasisonke sakho. Yathi uza naso isimo sakho. Ngathi no baba ngiyacela ukuthi ngiyeke lokuqala bese ngathi hayoza nazo. Ngathi kanjani? Wathi hayi ubona ukubheke kuyo zosuka lezinto. Wathi it is one thing ukuthi uphume esonweni nokuthi isono siphume kuwe. Ngoba wena mawuphume esonweni intando yakho isasifuna isono. Kodwa uma ngabe kuyisono esiphume kuwe kusho ukuthi noma kuthiwa ngiyazama ngiyasondela kuso siyabaneka. Sakubanekelwa isono. Ngikho sengimunye noNkulunkulu nginikela ngentando yakho. Sinabafundisi abasibheki isiketi. Akusho ukuthi abasindisiwe basindisiwe. Inkinga basaphila entandweni yabo. Engenye inkinga ukuthi basuke basiyeke isono. Singabayeki bona. uNkulunkulu lethi eBhayibhelini mawufunda uJona, lithi uNkulunkulu akakhulumanga noJona ethandaza, kodwa wakhuluma nenhlanzi. Wakhuluma nenhlanzi. Mawukuthi uNkulunkulu wakhe akakhulumi nesono, woza naso. Woza naso. No, woza naso. Woza naso. Wabona ukuqhubeka kuza nje la. Lokubhekile kuye. Lokubhekile kuye. Lethi iBhayibheli babheka kuye. Ubuso babo bakhanya. Abazange besajama. Ubani bafike kubo. Ubuso bukhanyayo lani ngeke ngisho iBhayibheli. Ukuthi bathi sebebhekile kuye. Ubuso babo bakhanya. Bafika kuye ubuso bumnyama. Bafika kuye bathi uNkulunkulu ubuso bethu bumnyama. Kodwa amehlo ethu abhekile. Uyalabaya, uyalabaya, uyalabaya. Amehlo ethu abhekile kuye. Abhekile kuye baba. Abhekile kuye. Abhekile kuye. Wathi uNkulunkulu uzophendula ngokukhanya. Ngiyacabanga nje lento mangifunda leli verse. Ukuthi lithini iBhayibheli malithi babheka kuye. Bazalwane ngiyabheka bamkalile. Kodwa bhekana kuye. Umbuzo incela uNkulunkulu bekakhona. Kodwa kanamama ukhanyisa umsobeni. Kodwa ukhona uJesu. Ukhona uJesu. Uma ufuna ungena eSisi chapter number 1 verse number 1. Lithi iBhayibheli eqaleni uNkulunkulu wadala izulu kanye nomhlaba. Uma ufunda uverse number 2 bese lithi umhlaba wawuyintwa
elimnyama. Verse number 3, uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Umbuzo wami lithi alisho ukuthi uMoses noma uDavid noma uPeter owadala izulu nomhlaba, kodwa lithi uNkulunkulu kuverse number 1. Kodwa my brother kuverse number 2, umhlaba usuyintwa elimnyama. Kunenkinga eyenzakalile eyenza ukuthi umhlaba ube mnyama ube yintwa, kodwa umhlaba waveka kuye. Between verse number 1 and verse number 2, there are billions of years. In fact, even the fall of Satan, who walked between verse number 1 and verse number 2, ngoba uye wehle emhlabeni kwaba mnyama. uNkulunkulu sidale singena inkinga. Verse number 1. Wafika verse number 2. Sesinenkinga. Kodwa kubheke kuye. It's a Bible. uNkulunkulu angazi umhlaba wabheka kuye isikhathi singakanani. Okanye ngikhulumile lento ukuthi umoya ongcwele wawuvunguza. The Holy Spirit was moving upon the formless earth. Umoya ongcwele wawuvunguza emhlabeni omnyama. Ngoba umhlaba awusabambile intando yakhe. Kwabiza ukuthi umhlaba unikele ngentando yakhe. Wathi umhlaba mayenzeke angeke uyoqhubeka ubheke nje kuye kodwa ukhanya ithi Bible kumaNumbers bashawa yilo ukuba kwadedelelo kungenzeka siswama ukuthi nalento obhekene nayo uNkulunkulu eyithi bashawa yinyoka uNkulunkulu akhulume noMoses azinikele ethusi balokhu bebhekile kuye zabashayeli kodwa isababulala ngoba bheke kuye alubebhekile let's focus on God. Asibhekeni so uqhubeka ngolusuku olukhulu kodwa ngicela ubavelethi babheka kuye. Jesus. Let us remember. Let us remember.